Isikova FM sawubona. Aw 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 iyebo msasazi. Bengicela ungijelele abantu be subscribe man hey. Bayadakwa emsebenzeni nawona abanyanga. Why so sinkulu?

nati njengabantu abase abayithimba elingaphansi kwamasikandi ngane zakwethu ngokubuka wami mina ingoma ayeputshukanga amaqhinga amakhulu kwakho njengabanimazi umthandeni ukuthi ungele ngele kanjani amabomu kwenzela ukuthi kuzophazamisa le trend kanjoko kuphinde futhi gutrende yena naye futhi ukwenze ukuthi ugebele ukwengena ku top 10 ngoba ingoma iregistiwe yenziwa yonke into ofutshile ingoma ngawazi singena ku top 10 ivotelwe so ngane zakwethu asiphusheni kakhulu njengoba siphusha kodwa kahle kahle ingoma ayipushukile nje sesingaakhuluma kamanga baphelavele hlelinibathiswa kodwaje ingoma ayipuhukilengokubuwa wami izophazamis ama-trands thi kumhlaa4 esephuma iomakahle kati futhi ntoegasebe ingozi labaculi una bahuluadmhlaa4ase bngasagenohlwini obakuyavalwamhlaa-2 novembakemla novemaooolauuzoeaona <laughs> l abaculi siphinde futhi sigqugqumezela laphana iotel gane zakwethauli ngakho kulisini bavothele siyabathanda basikhiphele lelengoma ezimnandi siyemsebenzini sihamba ngabo masihamba kupha siya enjoy so